Bese abantu basuke baqinisile mabathi abantu bayajikelana. Ngijike ngisho nawu malume ngimthandayo. Hayi, ngiyamangaza lokho. Hayi abantu babaqinisile ngempela. Angazi manje sengihlale emahlathini angazi ngizoyaphi. Hayi. Bona nje umuntu akasazi nokuthi uzoyaphi. Hlalaphi? Uzodlani? Hayi. Hey. Hayi noma umalume sengixoshile ngisanandaba. Wathi cebe lizozakho ukuthi ngizoyaphi. Hayi wathi ngisukume ngithathe izikhwama zami. Hayi wathi ngisukume ngithathe izikhwama zami. Hayi wathi ngihambele. Malume ngangiyenze leyo nto umuzwa sekhala ngangiyenze mina leyo nto. Angeke. Ngithi phuma man. Mina malume ngangikhuluma umuzwa sekhala. Wena ungibangela amacala la. Amakhelwane bayakhala ngawo makhosi. Ushaya imgana bomakhosi ukubhom. Ungaphindi ubeke la. Sophathwa yingane, sophathwa ma-2000. Hamba man. Yazi ngane ngibhorekile namhlanje ngazi ngixoxayo. Yazi khona ngakhohle ukuxoxela la ndaba. Yiphi indaba? Uzimbili. Thatha hamba. Ntombazane, ngizokuzwela. Vele uthi umakhosi wakho uzofika. Ngifuna ngimqonde ngi1. Ngopha. Fosinkambo ntombazane. Yini uzimbili la? Zokukhaka. Ukuze alwe nomakhosi angazi indawo engibophelani kanti ebengikwazi ukulwa nomakhosi ngekho mina. Yazi ngane akukho right ukuhlala nomuntu dangerous izimpilo akafuneki nje la endaweni ngane. Kade ngambona lo mfana ukuthi une-anger issues akafundiswanga nje ekhaya. Yazi awulanya izimpilo mele njalo ashaye. Nango kuyaze eqhamuka. Hayibo uzuphethe ngisho nesiqoyi. Ngane sinisho semanzi ngifakuthe. Shit ngani? Ntombazane, ngihlale ukwazi ukuthi impilo nami ayikapheli. Khwe nje bhuti. Asijwaye nje. Simbona umkhonto ocelane lento engiyezwe yona ukuthi iyasebenza yini. Lenduke enginezona iyasebenza. Lo mfana uzimbili uzongifunda ngiqondo.